Deka kanje. Unesihloko lapha ya kodwa kasikhulumi ngesihloko. Sithi uKristu mkhulu kunoMose. Amen. Kodwa sikho lapha. Kodwa siyabonga ukwazi nje. Ngoba khona abangazi ukuthi uKristu noMose abalingani. Amen. Kanjani? uKristu noMose abalingani. Akusho ke mina siqeda kufunda ukuthi uKristu mkhulu kunoMose. Lifundeka kanjena ke siqala ukufunda kuverse 1. Lithi ngakho ke bazalwane abangcwele enihlanganyela obizweni lwasezulwini. Bekisisana umpostoli nomKristu omkhulu wesivumo sethu uJesu. Verse 2. Owethembeka kulowo owammisayo njengoMose naye owayenjalo endlini yakhe yonke. Ngokuba lo ubonakale eyifanele inkazimulo enkulu kunoMose njengalokhu umakhi wendlu unodumo olukhulu kunendlu. Ngokuba indlu nendlu yakhiwa ngothile kodwa owakhe konke uNkulunkulu. uMose wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceku ukuze kube ngubufakazi balokho obekuza kukhulunywa. Kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe esiyindlu yakhe thina uma sibambisisa ngeqholo nangokuzigabisa ngethemba kuze kube sekupheleni. Amen. Amen. Malibonga igama leNkosi. Amen. Khona umunye ongasifundela ngolunye ulimi lwesingisi. La kimi lifundeka kanje. Therefore, holy brothers and sisters who share in the heavenly calling, fix your thoughts on Jesus, whom we acknowledge as our apostle and high priest. He was faithful to those, or to the one who appointed him, just as Moses was faithful in all God's house. Jesus has been found worthy of greater honor than Moses, just as the builder of a house has greater honor than the house itself. For every house is built by someone, but God is the builder of everything. Moses was faithful as a servant in all God's house, bearing witness to what would be spoken by God in the future. But Christ is faithful as the Son over God's house, and we are his house, if indeed we hold firmly to our confidence and the hope in which we glory. Siyabonga. Siyabonga. Thank you very much. Ukhona umunye ongasifundela mhlawumbe ngelakhe athi yaze labechara ngcono kunaleli. Yilami ngivela nje. Ufuna ukuzwiswa lakho ushaya ngcono. Ushaya esi. Okay. Njalo uyathanda isifundile iBhayibheli. Uyalithemba. Ayolithemba. What is it that we hope for? What is it? What is it that we hope for? Not a very bad position. Impendulo nje ikhona nje. Wonke amalihlala sishumayela ikhona impendulo. Lonke lihlala sikhuluma impendulo sikho. Kodwa ngiyekele sabani. Kodwa fanele phela makufunda uma kuvela into uyibuza wena kuqala. Uyibuze wena kuqala khona uzothi ulalele ngokuthi ufuna ukuza i-answer. Ngoba mangalalelanga ukuthi kowayibuza wena ufuna ukuza i-answer yala ukuthi yini yona le nje khuluma ngayo. Okuthiwa sithemba kuwe wena kwakho. Amen.
Manje akufuna umaqala nje ukukhulunywa ngifuna ukukhulunywa kube khona underline. Wenze njani? Uyadwebela noma ubeka umuntu kuleyo ndawo. Beka umuntu kuleyo ndawo ukukhuluma. Ngoba underline lutho. Vele ngeke uzwe lutho ngoba akukho lutho ukubone ngathi ngiyafisa ukuzwa la. Amen. Ngiyakhumbula nje ngelinye la sisesikolweni. Esikolweni ngangifunda kuso seBhayibheli. Wathi umuntu uthisha ngelinye la. Wathi kusasa sizobe sifunda nezindlela zikaNkulunkulu. Ukuthi ukhuluma kanjani? Uzwa kanjani mayikhuluma? Nendlela zakhe akhuluma ngazo. Ngathi uyosanini? Uyofika nini kusasa? Uyofika nini? Kusasa. Yabona kusho ukuthi sengivele senginokulangazelela, yabona. So umkhonjweni ufuna uze njalo, uze unokulangazelela, yabona. Ukuze uzophuma una something, uze unokulangazelela ukuthi ufuna ukuzwa ukuzokhulunywa namhlanje, yabona. Just for wena ukuthi uhlale njalo ugain, yabona. Ngabeka nawo amaphuzu for that reason. Amen. Amen. Hallelujah. Angifundela ngaleli lakho verse 1 kuphela. Therefore, holy brothers and sisters who share in the heavenly calling. Okay, siyabona. Angifundele lakho lesizulu verse 1 kuphela. Ngakho-ke bazalwane abangcwele. Okay. Siyabona. Angifundele lakho sis. Verse 1 kuphela. My Christian friends, who also have been called by God, think of Jesus, whom God sent to be the high priest of the Okay, faithful siyabona. prophets. Siyabona. Ngifuna verse 1. Musumqedile? Yes. Yes, siyabona. Ngifuna yena nje kuphela. Ngifuna ukuzwa ukuthi liyaphasa noma liyafail. Nabantu bethi King James. James, verse 1. Yebo. Verse 1 kuphela. Therefore, holy brethren, Okay, bana Partake- hayi sizwake. Bani uphethe elinye lihlukile kulawa sefundiwe. Elokugcina ke leyo sifunde lokugcina. Silokugcina sifunda elokugcina. okay, Yimi ngifuna ukuzwa ukuthi akhuluma ngokufanayo yini. Ningamangali nina. Yimi engazi ukuthi why ngifuna ukuzwa lokho. Ngifuna ukukhuluma into bese elinye liyaphikisa. Amen. Leli lakho ngithanda ukumsideline kancane ku verse 1. Kodwa hayi kakhulu. iti. And so, dear brothers and sisters, you are now made holy. Aphinde lapho. You are now You are now made holy. made holy. Okay. And each of you is invited to the feast of your heavenly calling. Okay, siyabonga. Siyabonga. Cela ningifundele abasefesu chapter 1. Abasefesu chapter 3, chapter 3 verse 1. Ngisazi noma yilo leli ngifuna. Ngoza ukuthi ngofunda. Verse 1. Okay, for this reason. Okay, ngofunda chapter 1. Chapter 1. Yeah. Verse 1. Pawulo umpostoli kaKristu Jesu ngentando kaNkulunkulu kubo abangcwele abaseFesu nakubo abakholwa ngoKristu Jesu. Chapter 3 utheni? Chapter 3. Ngazi ngifuna amazwi athini. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Chapter 1 verse 3. Chapter 1 verse 2. Verse 3. Verse 3. Yeah, ngifuna lawo mazwi nje. Chapter 1. Wafunda. Makabonge uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Mhlambe singaqhubeka nje ngamabovu. Osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Osibusisile ezulwini uKristu. Sibusiso sonke sokomoya. Amen. Hayike bazalwane, namhlanje akukho into etheni engizoyisho kodwa ngifuna ukusho into ebalulekile. Njoba sinazi ukuthi sikhuluma ngendlu kaNkulunkulu. Sikhuluma ngebandla. Amen. Hallelujah. Ukubaluleka kwebandla. Amen. Hallelujah. Ukuthi ibandla libaluleke kangakanani kithi nakuNkulunkulu.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kwakunesidingo esikhulu uNkulunkulu ukuthi kufanele ukuthi amise ibandla. Amen. Amise ini ibandla emhlabeni. Naw uma kaqala ukumisa ibandla akaqalanga ukumisa leli elizelwe uJesu. Amen. Kodwa uqale walimisa eliyisibonelo leli lakwaIsrayeli. Amen. Amen. Eliyisibonelo saleli elizomiswa uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Igama lenkosi malibonga. Manje ngithanda amazwi atholakala lapha ya engifuna ukuthi ngithi namhlanje abalulekile. Amen. Amen. Athi ngakho ke bazalwane abangcwele enihlanganyela obizweni lwasezulwini bekisana umpostoli nomKristu omkhulu wesivumo sethu angahlekeli salahlekile kancane nje ngiyeza khona manje ngilindele. Okay, wesivumo sethu uJesu owethembeka kulowo owammisayo njengoMose naye owayenjalo endlini yakhe yonke ngokuba lo ubonakale eyifanele inkazimulo enkulu kunoMose njengalokhu umakhi wendlu unodumo olukhulu kunendlu. Nawo amazwi ngibheke kuwo. Amen. Amen. As much as ibandla libalulekile. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. But alikho ibandla ngaphandle kabani? KukaJesu. Amen. Because sometimes esikhuluma kakhulu ngebandla umunye uzozama lifake the importance kaJesu. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba iBhayibheli lisho lithi ke umakhi wendlu mkhulu kunendlu. Amen. Amen. Hallelujah. Ngamanye amagama ibandla likho uJesu engekho. Amen. Indlu kaNkulunkulu ayikho umakhi wayo uJesu enjani engekho. Noma likhona manje, but uma uzophakamisa ibandla umkhohle umakhi wami wendlu uJesu uzolahleka. Amen. Hallelujah. Uzolahleka, uzoyithula sohamba entweni engena foundation. So uhamba entweni enganasisekelo. Amen bazalwane. Because isisekelo sebandla uKristu Jesu. Amen. Esabekwa abaprofeti nabapostoli uJesu uqobo lwakhe. Amen bazalwane. Hallelujah. So uJesu ungoqala. Amen. Kule ndaba yokukholwa is the first one. Amen bazalwane. Amen. Uyena obalulekile. Amen. Amen. Hallelujah. Fanele sikwazi lokho siyibandla ukuthi uJesu uyena onjani obalulekile. Ubaluleke ngani na? Ubaluleke ngokuthi thina sikho ngaphandle kwakhe. Mangikhuluma ngokuthi thina sikho ngikhuluma ngebandla ukuthi alikho ibandla ngaphandle kwakhe. Amen. Amen. Alikho ngaphandle kwakhe. Amen. So kwesinye isikhathi ngiyenzeka siphakamise ibandla kakhulu, uthola ukuthi siphakamise ibandla kodwa sesiye kumnikazi wani wendaba. Amen. Amen. Sinikisiye umnikazi wendaba. Igama lenkosi malibonga. Amen. Uthola ukuthi sesiyeka umnikazi wendaba. So namhlanje ngizokhumbuza ukuthi konke kuqala kuye. Amen. Amen. Ungu-alpha, ungu-omega. Amen bazalwane. Amen. Ungu-alpha uyini? Ungu-omega. Uma ibandla lingasasho lutho ngoJesu, lingasamazi uJesu alikho. Ngoba akudalakele ndawo. Amen. Kusise kuyi-organization. I-organization nje ekhona kodwa okungasesilona ibandla. Amen bazalwane. Amen. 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 Hallelujah. So iBhayibheli lithi ke makabongwe uNkulunkulu. Amen. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu bani uJesu Kristu. Amen. Hallelujah. So ke sibonga uNkulunkulu. uNkulunkulu masimbonga ngoJesu. Amen bazalwane. Ngoba ubalulekile. Even uNkulunkulu masimbonga ngoJesu ngoba uJesu simphiwe uye. Uvela kuye. Amen. Hallelujah. So ukubonga kwethu uNkulunkulu simbonga ngoJesu ngoba konke uNkulunkulu asenzele kona nesinako nesiyikho kukhona ngenxa kaJesu. Amen. Kukhona ngenxa kaJesu.
So ngamanye amagama uNkulunkulu simuphakamisa, sidumisa yena, kodwa simdumisa ngenxa kaJesu. Amen. Hallelujah. Khona manje la kade ufunda khona ithi iBhayibheli makabongwe uNkulunkulu uyise woNkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ngesibusiso sonke sokomoya kuKristu Jesu emazulwini. Amen bazalwane. Hallelujah. As you are here wena njengamanje, you are blessed with the heavenly blessing. You are blessed. Amen. Mathiwa you are blessed kusho ukuthi ayikho into ongeke ube nayo noma ongenayo ongeke noma yenzeke empilweni yakho ngenxa yesibusiso esibekwe phezulu kwakho ngalo Jesu. Amen. Hallelujah. Sibekwe ngenxa yabantu ngenxa yalo Jesu. Yingakho ibandla nalo ibandla maselikhona umsebenzi walo is to glorify Jesus. Amen. Umsebenzi walo is to glorify. Konke ibandla likwenzayo masikwenza nje sikwenza ukukhazimulisa uJesu. Amen. Ukhazimulisa bani? Ngoba uyena obalulekile. Amen. Uma konke sikwenzayo thina, uma sikwenza konke sikwenza ngabe kuyasiphumelelisa, ngabe kuyasinqobisa, ngabe kusenzela ini okusenzela yona. Amen bazalwane. Konke lokho esikwenzayo udumo luya kuJesu. Amen. Udumo luya kubani? Luya kuJesu. Ngoba uyikwenzeke ngenxa nakuba sibonga uNkulunkulu. Sibonga uNkulunkulu ngoba usiphe isipho esiphelele. Usiphe isipho esingashoti ngalutho. Usiphe isipho uJesu ipackage yonke of life ikuye. Amen. Konke okudingayo empilweni kuye. Livela lapho leli verse elithi akakho oya kubaba ngaphandle kwami. Amen. Awukwazi ukuya kuNkulunkulu noma ngasiphi isidingo osifunayo ungazange uye ngobani? NgoJesu. Amen. Ngoba konke kuJesu. Amen. Konke kuJesu, konke uNkulunkulu kuthi yonke indlela eza kuye idlula kuJesu. Yonke into efunwa kuye idlula kuJesu. Amen bazalwane. Ikhona ingekaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu yonke uyiphe bani? UyiKuJesu. So ngamanye amagama uJesu ufanele udumo. Ufanele ubukhosi, ufanele ukubatshazwa, ufanele ukuphakanyiswa. Amen bazalwane. Hallelujah. Umele wenze njani? Ukuphakanyiswa ngoba nathi siphakeme. Amen bazalwane. We are different, sehlukile kwabanye abantu ngenxa kaJesu. Amen. So manje sisibona thina ukuthi sehlukile kwabanye abantu, sehlukile ngoba sehluke ngenxa yokuthi sinoKristu, sinoJesu. Amen bazalwane. So udumo lonke silunikeza bani? uJesu. Amen. Hallelujah. Silikeza uJesu. Ngiye ngathi ke funda uverse 1 umphinda kaningi. Amen. Ngathi umphinda kaningi ngicela ukuvula la ngoba ngibalekela njalo ukufaka le ibuku evukile. Ukuthi ngifake zona ngisebenzisa iBhayibheli. Ngoba nizongihleka nina futhi nenze uhambe ngikhuluma. Kodwa kusathi ngani. Amen. So ngakho ke bazalwane abangcwele elihlanganyela obizweni lwasezulwini bhekisisana umpostoli nompriest omkhulu wesivumo sethu uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngabo thina esihlanganyela obizweni laphezulu thina bazalwane abangcwele. Amen. Hallelujah. Abanjani? Abangcwele okungukuthi esehlukanise, separated. Amen. Sihlukaniselwe uNkulunkulu. Amen bazalwane. Into manje si-understand ukuthi thina sehlukaniselwe uNkulunkulu. Makuthiwa sahlukaniswa uNkulunkulu, sesihlukanisa siyifa lakhe, siphilela yena. Konke esikwenzayo kufanele sikwenze kube ukuthokozisa uNkulunkulu, kube okunenkando kaNkulunkulu phakathi kukho. Amen. Amen. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Into esilemazayo ukuthi nenza ukuthi singaqapheli nokuthi singanaki ukuthi sikuyo yini indlela yobizo lwethu na. Amen. Sikuyo yini indlela yobizo lwethu na ukuthi asazi ukuthi sibiziwe sase siyaseparatewa, saseparatewa uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. The very same calling that is in Jesus Christ. Ngoba iBhayibheli umpostoli
omkhulu, umpostoli wethu. Amen bazalwane. Igama elithi umpostoli lisho othunyiwe. Amen. So njengoba ethunyiwe, nathi sikulolo bizo lokuthi nathi sinjani singabathunyiweyo. Amen bazalwane. Lonke ubizo abizwe ngalo, alibizwe lona Jesu, ayekuzele emhlabeni ukushiya kithi konke, ukushiya kithi ukuthi akuqhubeke kithi sekuzoqhubeka ngamandla amakhulu rather than yena eyedwa. Amen. Hallelujah. Uma ngabe thina njengamakholwa, amen bazalwane, njengendlu kaNkulunkulu, njengebandla likaNkulunkulu, singazi umsebenzi wethu esiwushiyelwe noma singayazi inselelo esibhekene nayo. In other words, we are nullifying everything uJesu ayizele kuphi emhlabeni. Yonke into ayizele emhlabeni kusho ukuthi iyize leze, ngoba ukuphumelela kwayo nokuya kwayo phambili bese liyaphelelisa icebo likaNkulunkulu, bese wonke umuntu uphila kahle ezweni, wonke umuntu uphila embusweni awuzwayo ukuthi impela ngisembusweni kaNkulunkulu, abe nentokozo yokuphila embusweni kaNkulunkulu, a-enjoy embusweni kaNkulunkulu. Ilele ekuthenini ubizo lwethu esibizwe ngalo, okuwubizo ofanele liqhubeke olusuka kuJesu, amen bazalwane, luyaphumelela na. Amen. Luyaphumelela. Uma lungaphumeleli kusho ukuthi njengoba uJesu abantu bemnyevuza, njengoba uJesu abantu besho bonke abakushoyo ngaye, amen bazalwane, njengoba uJesu besho ukuthi labantu basangene bakholwa yinto nje oyizwayo ukuthi ayinangqondo, ngoba lento eshiwo izwi kaNkulunkulu mawuthi analyze ubuye engqondweni uyayibona ukuthi akusiyo into namhlanje ukukhuluma okuningi kunjalo. Amen. So ngamanye amagama kusho ukuthi uma ngabe thina singaliphelelisi lolubizo, sami bazalwane, sishaya isikembu ukuthi impela lento abayishoyo ngalo Jesu vele into enjani engekho. Thina umsebenzi wethu ukuthi lokhu yena akuzele, lokhu akufele, wavuka ethuneni for the sake yokuthi uNkulunkulu umvusile, ngoba emvuma umsebenzi wakhe awenzile ukuthi uphelele. Uphelelisiwe. Amen bazalwane. Uphelelisiwe. Uma ngabe thina singahambi kwabizweni lethu, ubizo lethu lugame lucace, amen bazalwane, lubonakala umbuso kaNkulunkulu ubonakala, ibandla libonakala liwumehluko ngenxa yokuthi likhona, kusho ukuthi konke kuyize lezi. Amen. Amen. Kusho ukuthi konke kuyize lezi. Ngamanye amagama siphethe into, siphathiswe into. Amen. Okufanele sibe ngovalo ngayo. Akufanele sibe novalo ngayo ukuthi lento ebekwe kithi, lento esiphathiswe yona, iyaphumelela yini noma ifa ngathi na. Amen. Amen. Iyaphumelela yini noma ifa ngathi na. So umsebenzi kaNkulunkulu awusoze wahluleka, kodwa abantu okuyibona okubekwa amahlombe abo ukuthi lento kufanele iphumelele, if bengazi ukuthi iyophumelela ngabo iyodileya. Amen bazalwane. Iyodileya ene ububi ene amandla ombuso omnyama ayodlondlobala. And bayodlondlobala konke sikukhuluma ngoNkulunkulu nesikusho ngoNkulunkulu ophakemeyo onamandla wonke, kuyoba ukukhuluma nje okungenasizinda, kuyoba ukukhuluma nje okuyize, kuyoba ukukhuluma okuyophenduka inhlekisa kubantu mawukhuluma nabo. Uma uqeda ukukhuluma babhekane bodwa, babhekane behle, ahleke omunye ashonele nomunye ahleke ashonele, athi labantu abayiboni vele into esiyikhuluma ngomlomo. Amen bazalwane. Abayiboni ubukhulu bento esishoyo ubukhulu babo abuveli. Amen bazalwane. Amen. Ayikuthi ayiveli ngoba ingekho, ayikuthi ayiveli ngoba into kaNkulunkulu mhlawumbe ihluleka. Into kaNkulunkulu ayihluleki, into kaNkulunkulu ikhona. Amen bazalwane. But inkinga ukuthi iphethwe abantu abangayazi, phethwe abantu abangenandaba nayo, phethwe abantu abangayinakile, iphethwe abantu ngayo lento kaNkulunkulu abayifunelwa kwabo, hayi lokho kufunele kufezeke ngalento abayiphethe. The problem esinayo ukuthi sifuna kwethu, uNkulunkulu ufuna kwakhe, thina sifuna kwethu. And amasitholo kwethu sicabanga ukuthi into kaNkulunkulu iyaphumelela, ayiphumeleli ngoba asiyazi vele.
Hallelujah. uJesu ukwenze konke. Amen. Ukwenzile konke. Abantu abathanda amazwi ayisikhombisa nje. Izwi lesikhombisa likhuluma kanjani lithi? Kwenza njani? Wathi mayiqeda umsebenzi wakho kufezi wathi kuphelele. Amen. Wathi kwenza njani? Kuphelele ngikwenze konke. Amen. But umbuzo osele ukuthi uma ubheka kubantu kufanele bakuveze ukuthi ngempela nawo umsebenzi omkhulu wenzile uJesu uyabonakala na? Akubonakala. Amen. Amen. uJesu wafundile lamazwi ngaphansi ukuthi abantu bakumalini ukuthi wathi kungilungele mina ukuthi ngihambe. Kumfanele kodwa it is for your own good ukuthi mina ngenze njani ngihambe. Ngoba uma ngingahambi umoya ingcwele akeze ukuza kimi. Kodwa mina ngizomcela ukuba banithumele omunye umduduze helper. Amen. A helper onjengami. Uthi onjengaye. Amen. Uthi bayisefikile yena. Bayisefikile yena. Uzoniholela kulo lonke iqiniso. Uzonifundisa. Uzonisiza. Uzongikhazimulisa. Ngenza bazalwane. Because even umoya ngcwele simpiwe. Simpiwe for ukuthi ahelpe asize umuntu as an individual. Yingakho athi uyoba nani kuze kube sekuphelele. Amen. Ngoba uyoba khona kumuntu nomuntu. Amen bazalwane. Kuyingqaka abhekana nazo, kwizimo abhekana nazo, kulwazi alidingayo, kuyinkinga abhekana nazo, sinomsizi. Sine-helper. Amen. Amen. Uthi kodwa uyothatha kokwakho. Yena uyokumchaza ngoba umsebenzi wakho is to glorify Jesus. As umsebenzi webandla is to glorify Jesus. But because umsebenzi simkhazimulisa ngokusizwa umoya oyingcwele. Is there ukuthi noma kanjani impela umsebenzi esinikeze zona awungaphuthi, awungahluleki, awungafail. Uzele lokho. Na cabanga kunomuntu ola eduze wakho, ola yonke indlela ukuthi uphumelele wena, uphase wena. Yonke into ayifuna uyenzeke. Thola ukuthi awazi nokuthi wena fanele wenze. Amen. Ukhona but akasetshenziswa. Amen. Ukhona noma ufuna ukusebenza akakwazi uku-engage. Ngoba aka-engage noma ngabe yini. Ngoba phela akathathi nje kokwakhe akayiqhambeli ukuthi ngizokwenza ukuthi akafani nathi njengoba thina nasendlini kaNkulunkulu sisibonela thina ukuthi asifuna ukwenza ukuthi manje. Angazi mina ngizwa yini. Amen. Ukuthi sasifuna ukwenza ukuthi. Phela kube bese ngasibonela thina. Ngaba sinawo amakhono. Ngaba sinawo yini? Asinawo amakhono. Senza ngendlela yethu sisenzela thina ngoba sifuna vele okwethu, asifuna ukubani okuNkulunkulu. That's why anything engena endlini kaNkulunkulu yonke into efakwa kuthi izosiza umuntu, beyingafakwa ukuthi isize umuntu ukhona ungesizi wampela. Amen bazalwane. Okumoya oyingcwele. Kodwa simthathile sambeka eceleni, bambeka eceleni abantu ngoba befuna okwabo. Amen. Hallelujah. Kuko konke sikwenzayo bengizothi asikhumbuleni ukuthi kuko konke siyibandla sikwenzayo. Kuko konke okwenzayo umuntu as an individual ukwenza ngoba wazi kahle ukuthi kumele akhazimule lo khazimulisile wena. Amen. Ukukhazimuliseke kuze kukhazimule yena. Amen. Ukuze umsebenzi wonke awuzele emhlabeni anganyevuli, anyathelwe ngeenyawo, anqaphelwe, thuka yikho le. Amen. Thina sinofakazi wathi nizoba ofakazi bayisefikile nizoba ofakazi bami. Amen bazalwane. So yinto singofakazi ukuthi lento iyaphila, lento injani, yibandla elingofakazi. But alikwazi ibandla ukufakaza lingazi ukuthi lifakaza ngoJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Asikwazi ukwenza umsebenzi singazi ukuthi lo owasifelayo, lo simphakamisayo, lo esamdumisa
akuvele yena. Kwenye indawo uthi uma ningiphakamisa mina uthi ngizobadonsa. Manje ngiphakamisa ngizojani? Bayindodana yomuntu iphakanyiswa izobadonsa ibadonsele kuwo. So umsebenzi webandla is to glorify Jesus, is to uplift Jesus. Ukuphakamisa uJesu. Amen bazalwane. Simphakamisa ngayo uJesu, asimphakamisi ngomlomo kuphela, simphakamisa ngokuthi konke esikwenzayo sazi ukuthi sikwenza ukuze uNkulunkulu angahlekwa. Kuze uNkulunkulu angasenjani? Kuze uNkulunkulu anganyevuzwa. Malibonke malenkosi. Until si understand leyo nto asizwe ndawo. Sithi singayindawo asizukusizakala. Usizi uzohlala kuyinto yethu. Ngoba abekho abantu abemele ukuthi usizi lungabibikho empilweni zabantu. Amen. Amen. Ngokuthi bayazi indaba yabo. Malibonke malenkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Ake siphunde futhi. Ake siphunde futhi once again. Ngakho-ke bazalwane, abangcwele kusho ukuthi abaseparate, abahlukaniselwe uNkulunkulu. Ungcwele la abangcwele sure you are separated for God. Siphilela yena. Amen. Amen. Hallelujah. Siphilela yena. Konke sikwenzayo sikwenzela to please him. Amen. Amen. Hallelujah. Yonke into esiyenzayo it's not about us. Amen. But no, not about us. It's helping us. Uye futhi usiphakamisayo thina. Nezwa bazalwane. Amen. Legacy thina is not about us. It's about God. Amen. Mangabe uNkulunkulu simphakamisa, naye uzosiphakamisa. Mayindumiso zethu ziphakama. Simphakamisa uNkulunkulu udumo laloyo umphakamisayo lubuya back luze kuwe wena umphakamisayo. Amen. Amen. And praises goes up. Amen. His blessings come down. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Can you see ukuthi ukuphila akudependile emandleni omuntu? Akudependile ekuhlakanipheni komuntu. Akudependile noma yikuphi, kudepende ekuthenini yazi ukuthi uyini into yakho ngoba uphila la emhlabeni. Yini into yakho ofanele uyinake, ofanele uphile kuyo. Amen. It's not about ukuthi usicabangele ukuthi mina ngizokuthola kanjani ukuthi uzofika kanjani ekutheni, uzofika kanjani ekutheni. Yes, siyakudinga konke. Siyakudinga konke, kodwa kunendlela elula yokufinyelela kukho konke. Uthi uma usufinyelela kukho konke kuphele ngisho ukuyishaya isifuba ukuthi mina because ukwazi kahle ukuthi kuze ngenxa yaloyo ngimphakamisayo. Amen. Kuze ngenxa kanjani? Yalo konke nginakho ngoba ngenze obekufanele ngenze njani ngikwenze. Amen. Amen. Hallelujah. Malibonke malenkosi. Besaqhubeka njalo. Amen. Ngakho-ke bazalwane abangcwele enihlanganyela obizweni lwasezulwini. Nawu umsebenzi wethu. Mawuyikholwa nje. Ubizelo ukwenza njani? Kuphi? Obizweni. Ubizo lwakuphi? Lwasezulwini. Umsebenzi wethu sibizela ukuthi sibe abahlanganyeli. Sihlanganyela nobani? NoKristu Jesu abantu bazalwane. Okuyena owabizwa kuqala. Yena wayesebiza thina. Angazi noma nezwe yini. Yena wayesebiza thina. Ukuthi konke lokhu yena abezela ukuthi angeke sife thina sifela abantu. Amen. Yena sewafa wafela abantu bonke lezi bazalwane. Washiya bithi indaba emnandi. Ivangeli. Indaba ezinhle. Zokuthi zithathenike manje sibhebhethele ngani. Asibhebhethele ngani lezi ndaba. Tshela nabantu ke manje ukuthi hayi umbuso kaNkulunkulu sawukhona. Wonke umuntu usengangena. Amen. Amen. Wonke umuntu usengangena embusweni kaNkulunkulu abese sitholela noma ngabe yini ayidingayo. Kulo mbuso kaNkulunkulu. Bhayibheli kwenye indawo lithi ngemisani ukaNkulunkulu endlini yani yenqeba. Ngifuna ukusho ukuthi yini? Endlini yani
kusho ukuthi ngamanye amagama ebandleni ayikho into engekho yonke ingcebo ibekwe kuphi endlini kaNkulunkulu but ngenxa yokuthi indlu kaNkulunkulu yenza okungesikho kube ngathi ingcebo lokukhuluma ngayo into enjani engekho. Amen. Kanti ingcebo ikhona endlini kaNkulunkulu. Ingcebo endlini kaNkulunkulu ofuna uyithola into yokuqala uNkulunkulu ukuphi wisdom akuphi understanding. Amen bazalwane. Hallelujah. Ukuphe iwisdom akuphe iunderstanding. So understanding ngoba unoJesu kunomoya ingcwele ngaphakathi kwakho. Amen bazalwane. Kunomoya kaNkulunkulu ngaphakathi uyakupha le wisdom. Uyakupha this understanding. Amen bazalwane. Hallelujah. Bese ngaphakathi kwakho ngenxa yento oyifunde ezweni kaNkulunkulu noyaziyo ngokwambulelwa kwami umoya ingcwele you become rich inside. Amen. You become rich ngaphakathi kwakho. Amen. Hallelujah. Abantu abangayazi lento igama lenkosi malibonga. Abantu abangayazi lento ukuthi lethu qala ube nayo kuwe ngaphakathi before izo manifest. Amen bazalwane. Hallelujah. Abangayazi leyo nto mawukhuluma kanje abayizwa ngoba banayo vele. Amen. Abanayo vele ngoba ithola ngokwamukela qala uJesu uzalwe kabusha ube isidalwa esisha. Amen. Mawusuzelwe kabusha bese umoya kaNkulunkulu ahlala phakathi kwakho. Amen. Angasiya kuphela izulu lonke lihlale phakathi kwakho. Umoya ingcwele uJesu uNkulunkulu bahlale phakathi kwakho. Amen. Umthathu bonke bezulu buhlezi phakathi kwakho. Yini ongashoda ngayo uNkulunkulu ukuphelela kwakho uNkulunkulu phakathi kwakho. Ukuthi lento engishoyo iqiniso kunesibambiso sikamoya ingcwele ophila phakathi kwakho ukukutshela ukuthi impela uNkulunkulu ubambisile ukuthi ube neshow okukhumbuzayo awupawu nokuthi wena you are no longer for yourself now ungowami. So njengoba ungowami nginguNkulunkulu uNkulunkulu okungokwakhe isiliva negolide. Amen. Umhlaba wonke nokugcwala kwawo okungokwakhe. Amen bazalwane. Hallelujah. Ungowakhe. So njengoba ungowakhe wena sewuyindlalifa yakhe. Amen bazalwane. Asikhulumi la ngento, asikhulumi la ngento bazalwane. Umoya nje umoyeni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Umhlaba kaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhileyo kulo kungokaJehova. Isiliva negolide kungokaJehova. Lento ifanele idepositele emoyeni wakho. Wayidepositele emoyeni wakho uba isigwededla kuwe ngaphakathi emoyeni. Mawuhamba awuhambi nesifuba uthi uhamba isifuba usikhiphile ngoba u-understand ukuthi wena ubani nani. Amen. Ukuthi ayikamanifesta ayikabonakali but uyazi ukuthi lento una wathi waqala ukuyi-enjoya. Wayi-enjoya unayo waqala ukuyi-enjoya ungangabi nayo tangible waqala ukuyi-enjoya sewunayo. Amen. Bangakho abaziyo ukuthi angeke uyigibele imoto oyifunayo ungakazi uyigibele wayibona uhamba ngayo. Wayibona uhamba ngayo uqala ukuyibona uhamba ngayo esikhathi uyibone oyifunayo uyiba then uqala ukuthokoza ukuthi hey yazi mawuvuke nje ukuthi yasi ngiyibonile imoto engiyifunayo then ukuya ukuthi manje uyela ngakhona. Amen. La uzoyithola kuphi ngakhona. Ngamanye amagama ngifuna ukuthini ngifuna ukuthi yonke into eyizethembiso zezwe kaNkulunkulu noma kaningi kangakanani inguyebo ingu-amen. Amen. Amen. But the way yethu kuyithola amen bazalwane is to focus. Ukuba ne-focus kuNkulunkulu. Izokuhlupha lento ngoba mawuzokwenza lento la ukhonza ngoba ukhonzela ukuthi ufuna izinto. Ukhonza ngoba ukhonzela ukuthi ufuna ukubona. Ukhonza ngoba ukhonzela ukuthi ufuna nje izokuhlula. Amen. Khonza ngokuthi lento yokukhonza ikuphakathi kuthina. Amen. Uzokwenzela uNkulunkulu uzokwenzela. Amen. Uzokwenzela uNkulunkulu uzokwenzela. Uzokwenzela uNkulunkulu uzokwenzela kunanga nabantu. Amen. Akwenzela uNkulunkulu. There is time. La khona abantwana bakwaIsrayeli bancenga khona uHoba umpristi wakwaMidiyani
umpristi wakaMidiyani wafika kwakumkhwe kaMose. Wafika ezobona uMose nabantwana bakhe. Mayezombona umfica uMose ubhizi. Ubhizi umsebenzi kaNkulunkulu ngena abantu bayaphuma, ngena abantu bayaphuma, ngena abantu bayaphuma. Uyabuza ukuthi yini wabhizi kangaka? Yini wenzani? Uthi hayi, ngihlulela indaba zabantu. Ngihlulela indaba zabantu. Abantu beza kimi bazofuna ukwehlulelwa ey'ndabeni zabo ey'nkingeni abenazo. Uthi lona makwenza kanje nabantu beza kuwe bebaningi kanje, uthi uzokhathala, uzodinwa nabantu bazohamba bengazange beyithole ixazululo zey'nkinga zabo. Usiyamtshela sethi ehlukanisa abantu, funa amadoda abayishumi isikhombisa. Namadoda amashumi isikhombisa uwahlukanise ube yiyo abheke iy'ndaba zabantu. Bese kuthi iy'ndaba ey'nkulu bazoyidlulisa bazilethe kuwe. Ngoba manje uzokhathala nabantu angeke benze njani basiza. Wamluleka ngezinto ey'ningi. Wayesethi mayiqeda kumluleka wathi uNkulunkulu akululeka kanje uzoba nawe. Kusho ukuthi ngamanye amagama kwakungakhulumi yena, kwakhuluma uNkulunkulu through yena. Amen. Kuthe la sefika isikhathi sokuthi athi sengiyahamba manje, bamncenga uMoses wathi cha ungahamba. Siyakuncenga ungahambi. Khona izinto uNkulunkulu asithembise zona. Athi uNkulunkulu uzesenzela zona. Ungahambi, hamba nathi. Hamba nathi ngoba wena uyazi ukuthi kumiswa kanjani ekhaya. Ukuthi kukhempwa kanjani. Hamba nathi, bamncenga wathi cha uzohamba nathi. Wathi siyakuncenga hamba nathi. Amen. Wathi lalela ukuthi yazi konke uNkulunkulu asenzela kona uzokwenzela nawe. Amen. Uzokwenzela nawe. Akikho uNkulunkulu ndafuna kusenzela yona. Inkinga asifuni ukuhamba noNkulunkulu. Inkinga asifuni ukuhamba nobani? NoNkulunkulu. Asizwa ukuthi uma isevumile kwenza but mawufunda uqhubeka kukhona lesemthola khona ukuthi azange asahamba wahamba nabo. Sithola ukuthi isikhathi ehamba nabo wayehamba nabakheni. Kusho magama wayehamba ephakathi kwalabantu abamnyama beyindlu abayebendlu emnyama babekhona ngoba ababaJuda babehamba ehlani kokhona nabantu abamnyama phakathi. Amen. Akuthi yakhumbula ukuthi Moses wathatha umuntu omnyama ngithi. Amen. Ayindakhumbula. Moses inkonzo. Yes Moses. Wathatha umuntu omnyama. Bathi Moses uganwe kabuka futhi uthatha umuntu omnyama. Bahleba ngaye. Engekho Moses uNkulunkulu wabezwe. Wabezwe uNkulunkulu kulani kabi ngonceki yami Moses. Khulumelani kabi ngonceki yami bani? Moses. Nithi uganwe kabi. Amen. So ke bahamba naye uNkulunkulu wabenzela nabo. Amen. uNkulunkulu wabenzela wamenzela lo mpristi wakobani wakwaMidiyani. Phela lo mpristi wakwaMidiyani naye wayewumuntu omnyama. Amen. Amen. UMidiyani nje njengoba igama lakhe kuwuhoba. Amen bazalwane. uMidiyani omunye wabantwana baka-Abrahama abathola kuKhethuri. uKhethuri unkosikazi omnyama. Labo bemsolela yona ukuthi uganeka. Labo abantwana babizwa ngokuthi abantwana baka-Abrahama, babizwa ukuthi abantwana bakaKhethuri. Amagama kabo kwakungoZimra noMidiyani noMedani nabanye. uMidiyani uye lesimthola sangumpristi engazange akhulele kwa-Israyeli. La khona ubupristi khona bukaNkulunkulu bukhona khona. Akakhulelanga kwa-Israyeli. Kodwa ukuthathaphi lobu pristi? Ukuthathaphi lobu pristi? Yingoba uNkulunkulu wathi angeke umfihlele u-Abrahama engizokwenza Sodoma neGomora ngoba u-Abrahama uzofundisa abantwana bakhe imithetho yami nezindlela zami. Angizumfihlela ubani? U-Abrahama. Lithi iBhayibheli uma abantwana baka-Abrahama lithi uNkulunkulu wanika konke wakunikeza ku-Isaka. U-Abrahama konke wakunikeza masebanika ifa wabanikeza konke wakunikeza ubani? U-Isaka. Lithi laba bani wabapha izipho nje. Izipho nje into ezinjani esidelelekile. Akakhona enye into abapha yona eyinganakekile wabapha izindlela zikaJehova. Yingakho simtholele kwaMidiyani abantu abangazili lutho ngobupristi obuqondene noNkulunkulu wakwa-Israyeli. Simthola eseluleka abantwana bakwa-Israyeli abakhule ngabo bafundiswa bona. Yena wakuncela kuyise u-Abrahama. Yingakho kubalulekile ukuthi into ayiphethe fundisa abantwana bakho. Ngoba ngelinye ilanga kulabantwana abafundisayo kuyophuma umpristi. Manje kufanele kuphume umpristi onolwazi lukaJehova. Umpristi owazi izindlela. Sebengasazi abantu bedidekile, sebamshiyile uJehova. Kube khona umuntu othi wozani masibuyele kuJehova. Usishayile usidwengulile kodwa wozani masibuyele kuye. Amen. Wozani masibuyele kuJehova. Amen. Now, uma sidembesa kulento
makudemisa ibandla kulena ake ngitshela abantu babhizi bafuna ukudistroy bafuna ukuqeda imali angeke baqede ngoba liqalwa ngayibe likaNkulunkulu but they will delay the plan of God and futhi bazalwane into efuna ukisho kufanele silwela umzalwane ukuthi esizukulwaneni sakho make history with God yenze history hambe kwakho nobani so that abantwana bakho bayotshelwa ngawo bethi yena uNkulunkulu wababa wenu bese bayamfuna uNkulunkulu wakho bese bayamfuna uNkulunkulu kababa ngoba bayezwa ngobufakazi bakhe ehamba nawe amen umbuzo ukuthi uma ngabe unabantwana asiyeke kubazali enyameni unabantwana nje ngoba usibonelo la ngaphandle kunabantu ababonela kuwe estradini endaweni ophila kuyo esikolweni emsebenzini kuyo yonke indawo make an impact akube nabantu abasika iphethini amen bazalwane ngoba wena sihlanganyela obizweni likabani kaKristu thina sinawo amen Sabifu once again sengifunda kwelinye iBhayibheli angibe ngifundisa isiZulu lesesisha ngifunda lesesidala ngifuna ukuzithola sibeka kanjani amen chapter 3 ngakho-ke bazalwane abangcwele who are separated lento isho in a twofold meaning amen twofold meaning manje abangcwele kuhlukanisa uNkulunkulu at the same time ukuthi kusho ukuthi ungcwele uhlanjululiwe ngamanye amagama akunanto ekhona kuwe engaxabanisa noNkulunkulu wenziwe wabangcwele ngegazi likaJesu wenziwe wafanekela wahlanjululwa ngegazi likabani kaJesu amen igazi likaJesu lenza umsebenzi empilweni yakho ukuthi uthole ukulunga okuvunywa uNkulunkulu igazi likaJesu elenza loyo msebenzi amen hallelujah Amen. hallelujah so ungcwele blameless angasomana ngizwa hii you are blameless angikhuluma nge-self righteousness amen ngikhuluma nge-righteousness oyithola ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu wethu uyenzile ukukholelwa kulento uNkulunkulu athi yenze njani uyenzile ene uyenzile amen hallelujah lithi-ke ngakho-ke bazalwane abangcwele enihlanganyela ukubizwa kwasezulwini ukubizwa kwakuphi nihlanganyela ukubizwa kwasezulwini ngamanye amagama masiphila njengebandla siphilela ezenjani ukuhlanganyela kulolu bizwe lwakuphi lwasezulwini that's why uNkulunkulu asinizele umusa asiphe umusa usiphe umusa ukuze ngomusa wakhe yonke into ayidinga siyithole ngomusa kuze yonke into siyidinga siyithole ngani ngomusa kodwa hayi ngeyikhwela kodwa ngani ngomusa ukuze sikwazi ukufocasa kokwakhe ngiyakhuluma manje ngisaqala la ngathi this message engiyishumayela is not for everybody it's not for everybody uyabazi uNkulunkulu abenhliziyo yakhe uyabazi uNkulunkulu abani yabo nje ngikhuluma la khona nje udlula ngapha kushonele akumthithi indawo ukuthi indiki akuthi indiki yabo akuthi indiki nje kuye noma ngashumayela kuphela 10 years uyobe lento ayiyo amen noma lento njani ayiyo ngakashintshe kodwa umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu uma
kukhulunywa athatha abambisisisa. Kwesinye isikhathi izinto ayithathile wayibambisisisa. Angeke akwazi ukuzenza zonke, but angakwazi ukuyidlulisela esizukulwaneni. Lalela ngitshela, lento eyidlukelele eyikwazi ukuyidlulisela esizukulwaneni noma ungasayenzanga wena, but iyobalelwa. Amen. Kuwe. Amen. Amen. Fala ngitshele futhi, kukhona abantu abazoza after wena. Amen. Abazoza after wena izizukulwane. Esizozala sinendaba noNkulunkulu, singenzi lutho. Olombuso kaNkulunkulu lobo lokuthi uNkulunkulu abe seduze nabo. But badle ifa. Badle izinto abayithole ngenxa yakho. Amen. Amen. Ngenxa yokuhamba kwakho nobani? Ngamanye amagama uma uhamba noNkulunkulu awusihambeli wena, uhambela nabantu wena uhamba kwakho manje can change. Isiqalekiso sayizukulwane esashiwo abanye okhokho. Mase kufika wena kuqala ukushintsha izinto. Mama belekhaya kumagano, mama belekhaya beyithoza khona besigaya, lekhaya kungathengwa bona, lekhaya baqala ukuba nezinto manje base babuza abantwana abantu bayaphumelela kanti badla izinto zikagogo wabo. Ukuhamba noNkulunkulu nje akukaze kube yize. Lalela bazona, yabona ukushumayela. Definitely for sure. Ezizukulwaneni esizosemva kwami. Futhi angiphathi kwese-7. Kuzoba nomuntu ozophindwa kaningi mina kulento engiyiyo. Ozovelela kwese-7. Hayi ukuthi kulezi zinto zizobe khona, but kwese-7 uyaphinda kube into emangaliso. Kuba nomuntu ovelayo ezweni. I can show you in the Bible. Amen. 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 Malibonke amanye inkosi. Sila sengiyaqeda bazalwane. By half past will be done. Amen. Kodwa siqedeni kahle. Abangcwele enihlanganyela ngakho ke bazalwane abangcwele enihlanganyela ukubiza kwasezulwini. Bese lithi qaphelani umpostoli nomkristu omkhulu wesivumelwano sethu uJesu. Qaphelani. Konke sikufunda kubani? uJesu. Konke esiyikho ilokhu uJesu ayeyikho. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Njengoba lithi nje umpostoli ifakazela ukuthi uJesu wathunywa uNkulunkulu. Amen. Angithi iBhayibheli kunjalo lithi wathuma izwi lakhe. Wabaphilisa. Wabakhulula emathuneni abo. Kwakuyizwi letholakala kumahubo 107 verse 20. Amen. Amen. Wakhulula ngoJesu. Wathuma izwi wabaphilisa. Wabakhulula emathuneni abo and wabakhulula from their destruction. Wabakhulula lezo bazalwane. Amen. Hallelujah. Yilo lelizwe lesitshela ukuthi uJesu wezithunywa. Amen. Amen. And wayenza into abeyithunyelwe. Wawuphelelisa umsebenzi wazo walalela kwaze kwaba sekufeni. Ekufeni kwesiphambano abeni bazalwane. Amen. Wathi noma wayeyinkosi enokuNkulunkulu wadela konke. Wehla weza kuphi emhlabeni. Ethi ngenxa yalokho uNkulunkulu wamnika igama. Igama eliphezulu kwamagama onke. Amen. Amen. Lokho kwenzeka kuJesu. Ilokho kwenzeka kithi masilalela nathi. Amen. Uyokunika igama nawo. Uyokunika ini? Igama. Elakho igama liuphela. Emlandweni aliuphela. Elakho igama liuphela. Ngisho emlandweni aliuphela. Sawungasekho abantu bavusa uphile ngoba bayokhuluma ngemisebenzi yakho, ngokuhamba kwakho nobani noNkulunkulu. That's why kuthiwa uEnoch wahamba noNkulunkulu. Wahamba noNkulunkulu for 300. Yeah. Wahamba noNkulunkulu azange kubone ukufa. Angithi uhamba for 360. 300 baht. Yes. Ya kukhona kodwa masisakhoda ngoba sizophela. Kodwa azange kubone ini ukufa. Ucizelela indaba yokuhamba nobani? Hambe noNkulunkulu uthembe yena. Hambe noNkulunkulu ushiye izinto, uNkulunkulu akalekelelwa. Amen. uNkulunkulu akalekelelwa. Amen. Amen. uNkulunkulu akalekelelwa.
Mawuthemba uNkulunkulu themba yena yedwa, yena uNkulunkulu umuntu wokuphila. uJesu umuntu wokuphila. Ayedwa nje umuntu wani? Wokuphila. Uzophila. And uzophila long life. Ukugula yonke into ngeke idlalele kuwe. Uzoprotectwa uNkulunkulu ngoba uhamba noNkulunkulu. Uzokuprotecta ngoba konke la uhamba khona wena uveza yena. Amen. Singeqeda. Nakhona ngiqediswa yini? Ukunicabangela. Lithi-ke lo mpostoli nompriest, yabo kunesikhathi sokukhuluma yonke lento yompriest nompostoli ukuthi makuthiwa sibheke yena ngoba upriest sifunda kuye. Upriest ofanele sinoperate ngoba ngaphandle kopriest umuntu waNkulunkulu awukho. Sifanele sikufunde kuye ukuthi ubupriest abephile bephila mhlobo lobupriest. Amen. Hallelujah. Amen. All right. Owayethembeka kuyena owamisa njengoMose, naye wayenjalo endlini yakhe yonke, ngokuba lowo kwathiwa ufanele inkazimulo enkulu kunoMose, uJesu lo, njengalokhu oyakhileyo indlu unodumo olukhulu kunendlu. Amen. Ngokuba yileyo ndlu yakhiwa ngothile, kepha owakha konke uNkulunkulu. uMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceku, kuze kube ngubufakazi balokho obekuza ukukhulunywa. Amen. Hallelujah. Ngithi uMose wayethembekile endlini yakhe, noma yena wayeyini? Eyinceku. Wayethembekile kuze kube ubufakazi balokho obuzokwenza njani? Obuzokhulunywa. Amen. Yikuphi okukhulunywa? Kristu. Mose wonke umoya Mose ayefaka ubufakazi baphikeza uMose. Yonke uMose owayikhuluma ngaye yayikhuluma ngoJesu, ngoKristu ozayo. Lezo bazalwane, ngoKristu ozayo. So le ekaJesu indlu iveza yena. Amen. Iveza bani? Yena. All right. Sisivala ake siye ngale kumaHebrew chapter 12. Sisivala kumaHebrew chapter 12. Ufunde funda afunde kuqala ngesingisi. Asikhule imali lebe sivulile siya chapter 12. Yona lebe sivulile kuthi nje chapter 12. Ayike sengivulile ke noma ngiqala phela. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawofakazi elisihaqileyo. Masilahle konke okusisindayo nesono esithandela kangaka kithi. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselwe. Kodwa ngijabuliswa ukuthi lento engiyishoyo noma sengiyiphinda kanti igcizelelwe endaweni ingala. Kunokwethu ukuncintisana esikumiselwe. Kunabantu bazalwane? Kunokwethu ukuncintisana. You have wrong people in the wrong place. Sinabantu aba-wrong. Abasendaweni e-wrong ongafanele ngababuye endlini kaNkulunkulu. Because basendlini kaNkulunkulu bona banandaba nokaNkulunkulu. That's the problem. Sinabantu aba-wrong in the wrong place. Noma kungakhulunywa kangakanani, khulunywa izambulo engakanani, bazosala still bomini benjalo. Ngeke baguquke, ngeke bashintshe. Yini abangaloko na? Abanandaba noNkulunkulu. Banendaba nabo. Iproblem yabantu ukuthi umuntu unendaba naye. Akanandaba noNkulunkulu okwazi ukumsiza kuko konke, kodwa unendaba naye. Kodwa enendaba naye akakwazi ukusisiza. Lo awuzomsiza okwazi ukumsiza ngokuphelele akanandaba naye. That's why ke sinalolu hlobo lwabantu noma bangahlala 10 years, 15 years, 20 years bakhona sinabo. 20 years. Ngokwesikhathi befundiswa, fanele ngabe nabe sebefundisa abantu.
But nokho basadinga ubisi. Akusho mina kushizwe. Chapter 5 encwadini yamaHebheru asibambe ngomuntu ngale bese siyakhona masinyana. Lwela ukuthi ungabi sendaweni wrong. Funda masinyana. Chapter 5 angisazi ukuvula mina. Ngenzela nini nje basora. Phela ukukhuluma ngifana ukukhomba ezwini angithi. Ngoba abanye bangikhuluma nje bese sishaya eyashaya yishaya ithwebu sezwe. In fact, though by this time, Verse 12. Verse 12, yes. In fact, though by this time, you ought to be. You can get it. 11 izozwakala. We have much to say about this. Sinokuningi Yesu lithi sinokuningi esingakusho ngalokho okulukhulu ukukuchacisela lokhu senaba buthundu ekuzweni. Funda ngesingisi. We have much to say about this, but it is hard to make it clear Yeah. to you Yeah. because you no longer try to understand. Yeah. In fact, though by this time you ought to be teachers, You're supposed to be teachers, yeah? Well, you need someone to teach you the elementary truth of God nisafuna Of God's way. izibanyana nje zokuqala zezikaNkulunkulu. all over again. Njalo lokuphinda phinda into nje eyodwa again. You need milk, not solid food. Nisafuna nje ubisi hayi kudla okuqinile. Anyone who lives on milk, being still an infant, Funda kahle. anyone who lives On milk. on milk, Yeah, on meat. Oh, yeah. being still an infant, is not acquainted with the teaching about righteousness. Ake sifunde ngesiZulu isiZulu sizwakala kahle. Ngokuba lowo odla ubisi akakaqondi lutho lwezwi lokulunga ngokuba uyingane. Ngokuba uyingane. Lithi ngokuya ngokwesikhathi. Fanele ngabe ningaselifundisa? If I can ask you ukuthi how many years ago? How many years ago? Because isikhathi esimisiwe ukuthi sungaba umuntu ongafundisa abanye abantu 3 years. That's why my college ufundisa 3 years. Ya ku4 hayi lapho usuhamba phela manje ku4. 3 years nje use college. Sokufanelekile ukuthi manje njani ungafundisa abanye abantu. How many years khona? Usuyayezwa how many years? But awukwazi nje ukufakazela omunye umuntu umtshele ngoJesu. Uzwe nje into ecacile ukuthi lokukholwa what is it all about? What is it all about? But when we come years ukholwa usonto uhambe esontweni. Still, ufana nomuntu nje uqala ukungena namhlanje. Ngathi ublank, ngathi ufana uqala phansi. Ngifuna ukubuza wena ukuthi how many years ukhona? Khona umuntu omntwana nabo 25 years ekhona but uyabona ukuthi akuyiwa ndawo la. Kuduma upotya. Some years ungena emnyango wesonto but there is no difference. Kodwa Sunday neSunday ungena emnyango wesonto. There is kunenkinga. Kunani? Ngoba nathi hambi lento igcina seyifasa ingqondo manje. Fasa ingqondo uvale ukuthi ngqi engqondweni. Makhuluma ngasile kaNkulunkulu ukuthi ngqi noma usuthi uyathanda ukulalela namhlanje still awuzwa siyaba i stronghold. Khona into engayifunda ngisafunda isikole. Ngayibona mase ngiqala ukubona. Ngayibona phela mina esikoleni ayibingahambi. Engadluli eklasini engazwanga. Engadluli ngazwanga kahle. Yena kwakusiza lokho. Lo phela kwakungikhalisa ngaleso sikhathi. Nako kwakwenza ukuthi ngingahambi eklasini ngazwanga kahle. Akhonza ibhola. Lapha esikoleni ngiyadlala ibhola. Yabona ke mase kubamba. Sekungama exam.
niyaphuma nephandle nibizwe ngesikhathi awaleni lokubhala mina ngifisi ngidlala ibhola yothola kanti sebephume ku-exam room angisabhalanga thola ukuthi uma sephume ireport kuneyifundo eziyi-3 engayibhalanga angiyitshele ibhola but la ngaqala ukubona sengishiwa abafana abancane kunami bayafunda amaklasi aphezulu abangifice la iklasi bazi bangidlula ngaqala ngahlala ngathi ngangazi kahle emini esikoleni ngelweni ngangazi ukuthi uyodlala but la kwabuya khona ingqondo la kubuya khona ingqondo la ngabona khona into yokuqala mina ngiyishintsha bona ngiye position ngiyakhala emuva eklasini angiyokuhlala emuva eklasini ngashintsha ngaqala eklasini ngahlala phambili njengesi seriousness ngabuya ngahlala phambili ngizofocus manje ngashintsha ngazohlala phambili eklasini ahlukana nabangani ahlukana ngase ngiyazi ukuthi lento ingami lento yesikolo ayikho ngabangani ayikho ngomunye umuntu ingami ngizoyilalela mina la ngizophasa mina ngakhona ukuhamba nama-group ngaqala ukuhlala phambili eklasini wayebuza uthisha ngiphendula ngithe kusuka lapho uma uthisha phuma ngingene ngishone phambili eklasini ngifundise isifundo esinye esithize ngathi ngiyafokaza manje ngisifundise bathi afika omunye uthisha uzongena iperiod yakhe angithole ngime phambili ngiyafundisa anyenyele ahamba ayolanda abanye othisha bathona sebeme amafasteleni bathi ngiyafundisa ngiserious and bathona ukuthi ngishaya zona yabo uqala kuwe ukuthi wena ubone ukuthi le ndlela engihamba nayo ayinisi ndawo bengishithi position yangishiphi no special mo semusho ngabajwayela ukuhlala emuva ngoba la khona labafelokazi bahlala emuva abafelokazi bahlala emuva bazoba bakusitha at least ngoba thina siyakhola abangakhona bazokusitha abantu bahamba namathuba awusamusha jwayela ukuhlala ePride amen phela la masonto la ngitshela ngazo la masonto njengoba seyila khona abantu abangasiza kakhulu abasebenzi enzima yebo mawona wajala ukuhlala emva kwabantu uzolekela nyama siyabuya yebo basabasha uzolekela uzolekela focus ngashintsha focus ngaya phambili umnothisha bebonke bengcomo nalo engcomo esifundeni sakhe nalo engcomo esifundisa asala ku-maths nje nkosi yami ngoba i-maths uma ngabe ungazange uyibambe kuqale ibamba amafomula ngaphinde u-understand i-maths futhi ibamba amafomula awashintshi uhamba nawo masukule from phansi uzophuma phezulu awashintshi mina mangaphindela manje ngihlala eklasini le-maths ngayiphasa ngoba ngaqala ngifunda amafomula yonke into masukale ifomula ungasayenza isibalo noma yisithi amen Hey, that's right. I'm going down with